Sanibonani la ku-One Shop Phakama, nibingelele sifundo. Imfezi emnyama ikhalela ngengoma yayo ethi uthando lwaluvele lungekho. Ithi ngokokwayo le ngoma kwakumele inqamule unyaka ngo-2019. Le ngoma ukhala ngokuthi yayenziwa amavidiyo abantu abaningi ngayo le ngoma. Uthe ingoma okwakumele ihlukanise unyaka ngo-2019, yeyi futhi siyabuka singabantu. Amavidiyo ayeshaywa ngale ngoma baqinisile mabethi kumele ube nolayini ukuze uphumelele. Ngizolokhu ngibadokile, ngiyabonga mhla kwanakhona oyolwa nami, ame nami. Ngizomlinda njengongizwe emchunu elindwe umgqumeni, shwele. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, la mazwi emfezi emnyama ngabe iqinisile ngempela noma nje idlela amampungi, ingoma vele kwakungamele nje ishaya unyaka? Sacela nje ushiye umbono wakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Kwesinye isikhathi ngangibuye ngithi ngiyalungisa kuwe, kanti ngizimoshela ixesha lami. Kwesinye isikhathi ngangibuye ngithi ngiyalungisa kuwe, kanti ngizimoshela ikusasa lami.